kudala msigcini kusinisela. Namanzi awekho, ayavalwa. Igama lami nguSiphiwe Makhoba, ngihlala la e-Extension 6 eLangaville eTsakane. Lona engihamba nayo usisi wami uMelta. Ngibhalele kwaKhumbul'ekhaya ukuthi basifunise ubhuti wethu, umzikayise Makhoba. Uhambe ngo-2011. Ekhaya kuseNatal eKZN asazi into eyamhambisayo ngoba nathi asihlale ekhaya siya ngokuvakasha ekhaya. And then sithola ukuthi ubhuti akaziyo ukuthi ukuphi and ucingiwe ubhuti ehlobeni akekho. Ubhuti wami bengenankinga futhi bengaguli, ube umuntu nje uhlala nje ejabulile. Ukuthi yini ke asazi ukuthi kwenzakalani. Selokho ehambile nje inhliziyo zethu aziphilile kahle. Ukuhamba komuntu nje engaziyo ukuthi ukuphi kubhlungu igazi lasekhaya lingaziyo ukuthi lini. Ube nazi ingane kodwa bese zashona zimbili, uThulani noLindiwe. Ubhuti wethu besebenza. Sebenza ubhuti ondle ekhaya esithengele okwembatha ubhuti ayikho into ebesiyiswela esebenza. Besebenza eThekwini ayikho into ebesiyiswela. Bekhona yebo abazali kodwa nje ubhuti phambili obesikhulisa. Ukulahleka kwakhe ulahleka vele bengasasebenzi besehlala ekhaya. I-firstborn yasekhaya ubhuti lo simcelayo. Akushiwo nje ukuthi khona imali. Okubi kuye kwashona ingane nabantwana bakasisi bashonile abawu3 esengasekho ekhaya. Okuhle kumphuthelwe uyena lo mntwana abehlala naye lapha ekhaya uye washadelwa. Unomakoti manje ekhaya engekho. Uhambe singalindele lutho. Kwasethusa futhi kwasimangaza. Mayivele iphume nje hamba. Njengomuntu ozithulele nje akazi umbone ore ekhulumela phezulu, umuntu oyikhulumela phansi. Kwamangaza nje lokho. Njengomuntu omdala kithi. Angithi umuntu omdala uba nokuguide lapha nalapha ya. Usiphatha kabuhlungu ngoba noma kuhlangenwe kuba nesikhala sakhe. Manje lokho kwenza ukuthi kungabi mnandi. Noma ngabe ke khona la ahlala khona kodwa siyazi ukuthi ubhuti sizomthola kuphi uma simdinga. Sithemba ukuthi uphephile. Ithemba lethu lilapho. Ekutheni hey mhlawumbe uphephile ubhuti lakho. Angeke ngikhona ukuqonda ukuthi ungowami uphi unyaka ngoba naleli pasi esinalo alinayo iminyaka ukuthi wayezalwe nini. Njengoba nami sengimdala nje ngimncane kubo. Angazi ukuthi ngabe urula ko-90 ngoba phela abasemva wabo kusho ukuthi bawu4. Uye wokuqala. Mzikayise Makhoba Petros, siyakudinga mntaka mama. Zonke izinto nje ziyenzeka lapha ekhaya awukho wena siyakudinga bhuti. Cela ukuthi ubuyele ekhaya. Neningizimu Afrika ebonayo ithinte abakwaKhumbul'ekhaya. Siyamdinga ubhuti wethu, siyamthanda. Isikhala sakhe sikhona, sohlala sikhona. Sicela nje ukuthi uma ngabe esibona bona asitshele ukuthi ngabe kukhona nesakwenzayo okubi sixolise. Umntana sekhaya siyamthanda. Ngiyabonga.